Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kuqhume isibhakela besiqhwiza umetshiso kwasuka inhlansi zaya phezulu phakathi ke kwabaculi bamaskand namaPhoyisa abaphazanyiswe ke amaPhoyisa endaweni yaseThekwini eworkshop la abebe matasa bebhizi beyiphefomela khona. Sanibonani nginibikelele ngiphinde nginamukele kuphila kuphi la nibola khona le video. Mangoqala usijona lelikhasi wamukelekile igama lami usibonga konke wakandwande. Mothanda ke ungangibiza intatheli ka YouTube. Monga subscribe ngicela usubscribe uphinde ke ucindezele ne khona phela uYouTube angeke akuvalele ngaphandle. Kusuke ke esinamathambo eThekwini umcimbi ke ko-Maskand abebecula bukhoma eworkshop ngomgqibelo uphazanyiswa ke amaPhoyisa athizeni. Kuthiwa ke amaPhoyisa afike amaciko esajulu kwesemanzi eduze kwalapho kuphaka khona amabhasi ke akule dolophu. AmaPhoyisa ke ebesetshela lamaciko ukuthi ke awacishe ke umsindo njengoba ke ebebona isibalo sabantu abebethamele yona le performance bebaningi kakhulu futhi ke kuyinto ehambisana ke nokuphula umgomo owe lockdown. Kodwa ke abaculi abayizwanga kahle leyo. Ngokusho kwelinye lamaphephandaba into esuse uthuthuva kakhulu kumiswa kwawo ke amaciko avele athi ukuthela agana unwabo kwabe ke sekuxatshwana kwakhishelwana nezibhamu yilapho ke okusuke khona uthuthuva kwaliwa ke kwaqhuma iqupha elinenkosi phakathi kwaqhasha ke izinhlasi zaya phezulu ababe khona ke abawuvali umlomo ngaso lesigameko. Kanti ke omunye wabaculi owaziwayo bamaskand uqinisekisile ke ukuthi ngampela yena ufikile endaweni yesigameko kodwa ke ufike emva kwendaba. Ubahubhe ke ushilo wathi ufikile kodwa ufike esekudlulile konke okwenzekile. Uzwile ke ngabantu abebekhona abazibonele ngamehlo. Abesekhuluma ke nelinye lamaPhoyisa ke exolisa ushilo ukuthi ke ngampela i-wrong lento eyenziwe yiwo lamaciko angadalulwanga ukuthi ke ngampela ngalesikhathi ke kube khona abantu abazohlanganisa abantu beperforma. Kanti ke ongumunye wabamaskand okhulumeke neTheku FM uMathithi uthe ukhale ngokuthi amaPhoyisa awabacabangeli abaculi njengoba ke bephila ngokudayisa umculo wabo emgwaqeni. Ake ngizwe ke mina bafethu ukhona lapha kwi-comment section ukuthi ke wena ke ngabe luthini uvo lakho uthi sihle yini lesenzo esenziwe amaciko noma uthi cha amaciko noma kunzima awazame ke ukubekezela mhlambe ke isimo lesi se-COVID-19 siyoya ngokuya siye phansi. Kanti ke mina bafethu ngeintatheli ka YouTube sengiyaphela khona la ngiqala ukuthi le ndaba siqede khona lapha kwi-comment section. Ngaphandle ukuthi ke ngikhuluma kakhulu ngithi ke angidede indawo.